Sure. Dankie big first phekwe desk. Bangasitha phekwe beat. Ngiyawezwa ama-comment bafethu. Bafuna ukumazi uMaphanishi uthi uba athi ngimchazele yabo. Ah. Sure. Umaphanishi umjito grand ogrand uyaziya into yakhe. Umaphanishi uthanda ukuhleka kukho kudlula isipho sakhe. Ndakakhathalele kuthenjwa mumthinta uthinta i-crew yakhe. Lezo ifica esitolo ibhema ebusuku ihujwa amaforum. Yena uwumjito othulayo ukwazi ukwenza into ekuhlulayo. Umjito oyifihle ngesikhumba esimhlophe umavulavala uthanda ukuhleka nohlekayo. Umhlekayo umshaya ngesivalo yena urelaxile kodwa mumbuka ushawa huvalo. Mefike ekasolova baphakamisa unangempela zimisa inombolo igebengu yena ophakamisa iflag. Isikomplasi sonke siyamthemba bhayiza uzothola iflag. Lezi ey'khule ey'khanda imoto ngocingo siginqa nememba bathi uMaphanishi uMaphanishi impatho uyayifirile. Ukhonza ukubhala ama-lyrics ngemeseji azokwayinto ngomqondo wakhe ngakudida ngokubhala ingoma engakubhiza. Uhlala esikomplazi entshawini erawundini egcwele amajeli ha. Yeah man. Angaqedi bafethu. Awungifake mfethu. Sure. Umaphanishi umjito omhlaziyayo umuntu opretendayo. Umaphanishi akanawo unembeza umjito ongenavalo. Njalo mase kushona ilanga ilezi ey'masha ayishone edawa ayikhathalele kuthenjwa hlobo ilezi ezenza iplani emasha. Kusho ixaxa kusalo phaqa musuzingelwa amaKruger kuba mdaka kuhlakazela umbani. Malidiniwe iKruger zikuzingela zikuthole zikuphose ebrijini lomfula. Ilezo ifice esitolo ishuka insango icela namagqaba.